Sanibona bafowethu njani niyaphila? Umdlalo wayizolo bafowethu hayi bumnandi. Ube mnandi ubukade u-entertainer. Eqinisweni idlalele i-Kaizer Chiefs izolo, ayiyimeselele izolo. Lento ejwayele ukuyenza izolo ayiyenzanga. Izolo bekungapha kwabhasi bino-forward. Idlale kahle kakhulu i-Kaizer Chiefs ikukhombisile ukuthi lokuya naloku ababekwenza kule game ephelile bakulungisile. NePirate hayi bafuthu nePirate idlalile. Kukhombisile ukuthi bekuyiSoweto derby as usual. Lo mdlalo obudlala izolo nama-team ebedlala izolo iwona mdlalo omkhulu eSouth Africa. Bakudlala ama-team omabili yaseSouth Africa yonke. Kodwa ke kukhona ke phela okunye ukuthi ureferee naye umuntu. Ureferee umuntu angeke size simjudge. Noma ebonakala ama-penalty ukuthi like ama-penalty angempela ebekade evuna iPirate. Kodwa phela hayi ngeke sisho ukuthi sekudlule kodwa ibhola la izolo bafowethu hayi belimnandi. iKaizer Chiefs nayo ibimisele, Orlando Pirates nayo ibizimisele. Igame ibimnandi iqala, igame emnandi yaze yayophela. Into ayingixake ukuthi ke bahlulwa yini mangabe sebedlala namanye ama-team ukuthi ihlezi kunje. Ngoba phela kufanele mabedlala namanye ama-team iKaizer Chiefs kube ngathi idlala iSoweto derby. Siyayibongisa bafowethu hayi ngeke sidlele umona, idlale kahle kakhulu. iKaizer Chiefs sithemba ukuthi namakhabethini nasekhabetheni lendondo nasekhabetheni lendebe liyocwebezela amakokorosha azophela. Sizothuka kukhona into entsha phela into make sigcwele into endala gcine sekugcwala amakokorosha gcine ezalela khona akhelela khona yabona. So manje khona into entsha nawe azothuka ukuthi hayibo selikhona kushintsho manje sekuzonyakaza lapha eSharpville. eSharpville sekuzonyakaza kususwe lokubeke lokho namakokorosha ayathuka ke makunjalo. Sibonge kakhulu iKaizer Chiefs. Kwaba ngibuzayo ukuthi isinqumo sami sokuthi iKaizer Chiefs ngishiya phansi ngimephi naso. Cha bafowethu akushintshele lutho. Akushintshe lutho. Engikushilo nengikwenzayo ngiyakwazi ukuthi ngikwenzelani futhi ngiyakwazi ukuthi like why ngikwenza, ngisho njalo ukuthi why ngikwenza. Ngisamile nje eqembini, anginaqembu kahle ngasho ukuthi mhlawumbe ngifreelancer. Mangithanda ukusupport amaZulu ngalosikhathi idlala ngizowasupport. Mangithanda ukusupport iPirate ngiyisupport. Mangithanda ukusupport iSundowns ngiyisupport until ngize ngibone ukuthi hayi ukuphila ngathi kungapha. Because ngeke ngithi ngokuphamisa iNedbank hawu i-team yami isenza kahle cha. Ngimile nje esinqumeni sami. Kodwa izolo cha badlale kahle ke noma kunompempe kukhona ke amacashaza amnyama amkhombayo. Yebo kubonakala impela le kalokhunjana kaMokwena penalty obvious. Obvious nomuntu beshaya ibhola babaphushwa ngesandla. Angisho ukuthi ngithini bafethu ngikhuluma ibhola. Ningabeke seningithuka ngoba nina phela niyathanda ukungithuka. Bafowethu ngibonge.